Sibusiso Sonto Pitori ibranch lesibiza ngokuphila nami ngiyakwazi siyabonga. Oyigama ngisifunisa ukuhle wabiyela Sonto Pitori nami. Jabula ukuba la ku Friday na. Okay. Ngoba nikugudi nje yini into enenzini langazelele ukuzala kugudi. Mina into engenze ngilangazelele ukuzalana ukuthi ngichazwa unity esiyitshengisayo masihlangene siyibandla le-Religious in Christ and akusiyo unity ongayitholana noma kukuphi sivele basho bathi united we shall stand and manje mangibona si-united ngiyabona ukuthi vele we shall stand. Okay, wena bhuti. Okay, mina into engilangazelele kakhulu ukuthi ngize ku-Good Friday uthando nokusonta nokuzwa amagama esikhombisa ukuzihlanganisa noNkulunkulu nesonto understand because into enhle uma saseyouth usakhula that day kuba umntwana olandelela isonto even if wenze ezinye izinto sport or anything you do in life but then it must include God at the end of the day. Sure. Okay, ngisacela ukubuza ukuthi religious makungathiwa iyavalwa nizoqhubeka nsonto or nizoyeka? Sizoqhubeka sonke. Okay. Nizoqhubeka nsonto. Wena bhuti? Hayi ngisonto ekhaya. Indaba usho njalo. Ndoda ngiyoqala phansi lemisonto ayikunzima la bese ngijwayele sengifeel at home ngabona uhlala kimi. Okay. Bese maybe abantu bakini bathi bamuve bayesamuva so you understand the loneliness le injalo kimi. Mayini inspire ukuthi nisonte vele? Ukusonta akudingi inspiration because sonke siyazi at the end of the day asikho la njengoba kufuna thina la njengoba kufuna umdali so vele uthi sonto ukuyatshengisa ukuthi siyabonga kuye ngalento ahlala senzela yona so sazochubeka sibonge yiko ngisho ngithi nanoma religious in Christ ingavana ngizocala ngihlale khona vele ngibone ukuthi ejeni yami noNkulunkulu ngizochubekisa kuyo ngoba if isonto liyavala usho ukuthi khona into ayihlelile nami uhlele ngathi so yeah. Okay, wena bhuti. Okay, inspiration ukuthi ngisonto ukuthi like ngithanda isonto uNkulunkulu so that's why the way I should like at the end of the day gcina uNkulunkulu so ngeke decide ukuthi ufuna wena ungazikhethela ukuthi ufuna ini but at the end of the day umuntu uzodecide ukuthi impilo yakhe kanjani uNkulunkulu ngathi simkhonza. Yeah. Okay. My njoba nila esontweni wena bhuti waziwa ngani? Sangazi ngihamba ngabuza ukuthi ngazi. Uyasonta nje. Mina angithi mina vele ngize ngokukhonza inkosi. Ayikho into yokudume ngayo. Angifuni ukuduma, ngifuna ukuduma, ngizodumisa. Angizange ngizoduma. Wena bhuti? Umuntu wesport udlala ibhola that's all. Yeah. Kinye jabulele isikhathi senu seningahamba ngiyabona. Thanda indlela enifumele ngayo namhlanje sacela ukubuza ukuthi nikufundile ukushumayela sikufundele last year actually hayi last year to be precise ngasikhathi na 16 kunesonto besisonta kulokuqala so this other lady bekasifundisa ukushumayela. Well, before I never saw ukuthi important kangakanani but now I see ukuthi important and plus nama video abu YouTube nabo TikTok ayasiza kakhulu. Hayi mina nje kwasenlaye religious manibhekile ngisazwe ngamanye amasonto. Ngathi uyavala religious sazoqhubeka nsonto. Yeah, sizoqhubeka sonke. Ni sonto kuyiphi branch? Orlando. Anzwa? Orlando. Orlando. Religious aziyajabuleli kuwona. Nasajabula ukuhlangana nawe. Ka kitso ya mo ga mo kwena ke kena ke ko Religious in Christ and branch ya ka Bindlunkulu
today ke na le ausina bitso la igama lami uSinhlanhla Zulu. Ngisonto Religious in Christ. Inkonzo branch yabantu abangibishopu Zulu. okay re thabela ho utlwa seo. So since the Good Friday tse di qadile, so o ithutile ka Good Friday ebile o tsebang Sana Good Friday qaleni. Thank you to normal. Kunjenga aniboni ukuthi ngashaya ngegama lithi yamkwena ngisonta Religious in Christ and i-branch yami ngiya and namhlanje nginosisi la Jaguar usonta emakhawethu. So njengoba iphasika uqalile uthandeni ngalo phasika wayesintu thandile okuyiyona lapho inkonzo iqale ngakhona. okay so ever since ungena lana Religious in Christ ingoma oyithandile from them wayidedeli noma washo igama lakho wanithela Sewakhipha sewakhipha. okay sijabulela ukuzwa lokho. So yini into osoyifundile ngalo phasika wayesintu? Ngifunde thena sephasike ngifunda. Okay, sabona for isikhathi sakho sisiphelelanga wako Soweto Port So i-branch yasonta kuyona ngendlunkulu ngena isonto Religious. njengoba uzelana yini othandile. Well, tla go jotse ka ntho tse ke ithutileng tsona ne. So ke ratile how dintho ne di organized ka teng. I really liked the umuntu beka organizer and the director and how abantu beba preacher ngakhona. Okay. Uthi Religious yavalwa uzoqhubeka isonto or Kuphetela pele ke kereke. okay ukubuza futhi umbuzo wokugcina if yini ekwenza ukuthi ugcine sothanda isonto. Ngigcine ke rata sonto. Well, koyesu abantu abakhonzayo kakhulu yabo. Koyesu abantu abakhonzayo kakhulu. So and besides ukuthi batho bayesu bayakhonza, I feel like I should be like more closer to God yabona and learn more about God and know ukuthi uNkulunkulu ke ngani. Okay, so lokho sonto la Religious iphi ingoma oyithandile? Well, I surrender. Sanibonani babukeli emakhaya kalibitho ngithi yami wahamkwena ke sonta Religious in Christ and i-branch yami ki uNkulunkulu. Namhlanje nginobudilana sawona kuphi Yaphila ubuyele igama lami Sithembiso Xhumalo mfethu. Namuzonta Religious. Baba uNtombela mfethu. ubani yini igama le-branch yakho? Okay, qhubeka. Njengoba uphasika uqalile manje yini into so like sifundise yona and yini into oyithandile ngalo phasika wayesintu? Kwaba izinto ezincane ngokuphasika. Okay, so what's your favorite song? Ingoma engiyithandayo mina nini kakhulu. It's Vumani Makrestu. Oh, okay. Siyabonga for isikhathi sakho. uTuto kaNtombela Okay, sonto wethu branch. sonta ki-branch yesakhiwo eStenga. Siyabonga sonto ekhanyeni la eGoli. Jabulukwazi siyabona. Sicela ukubuza ukuthi yini ekwenza sonto Religious. Okay, into engenza ngisonto Religious. Okay, kuqala bengasho ukuthi bengilandela ama-parents wami but kwaya ngathanda. Firstly, ngithanda i-discipline. I-Religious is very disciplined. Liyibandla lamabandla lawa amadala elikwaziyo ukuthi umuntu uma ekhule especially mina because ngikhulele kulona. Uma uzokhulela kulona uyazi ukuthi endleleni kunesigaba, there are steps you need to follow as umntwana kaNkulunkulu. I will make an example. Kunabantu abafika ebandleni bebancane but namhlanje some of them abama bishop, bama president bakhulele la ebandleni
and uyayibona lento ngesikhathi bekhula ikhula ikubona. So nje this is one thing I love about Religious in Christ. It's a disciplined church. Ngiyabonga ukuzwa lokho. Okay, ngicela ukubuza ukuthi religious mangathiwa iyavala sayaqhubeka isonto. Mangase kuthiwa religious iyavala, ngingaqhubeka ngisonto because ekugcinela ngithi uJesu yedwa. Yes, uJesu simthola nanoma kuphi. So ngingaqhubeka ngikhonze kodwa lo mbuzo lowo ngiyazi ukuthi into engeke iziyenzeke. Ngicela ukubuza ukuthi abantu bangakwazi kanjani ukuthi wena yini ekwenzayo la religious abakwazi ngakho. Okay, mina Duduzile Ntombela ngidume ngokugwama, ngiyagadlaza, ngidume ngothando, ngiyabathanda abantu. And ngihlezi abantu anginayo lento yokuthi umuntu useThekwini useGoli useSwazini. Muzobuza nje uDudwa kaNtombela usisidudu lo gadlazayo bazothi yes. Bayangazi. Yeah. Little kids yamo wa hamukwena ibile ke kena kereke go Religious in Christ I branch yam ke branch ya hantu today ke na le ma Specific. okay re thabela o tseba specific so go pa go tsane what's like your favorite thing about in religious since ke na mo religious into engithanda kakhulu la umculo Musa nokuzungeza wala ekhaya isazungeza impela Chapter thabela o tseba seo ibile go botsa gore since le go tshwanele e family what did you learn and what do you like about le go tshwanele into engiyifundile ukuthi uJesu wambulala kanjani enjalo leyo nto no 7 station namazwi ayisikhombisa ukuthi uJesu waqala kanjani emhlabeni njalo. Okay, that's good. So like what's your favorite song of Yala? Yazi ngiyikhohle mara isarenda more right. Awuyidedele kancane I shall next time. Okay. Sozuba nesuku elihle. Bathi bayeke shune South Africa. Bangidrop ohleling number 1 ya shifter.